Engathi uParafini usuya ngomtsha wendoda kulesiketekete kodwa sekhona amalahle kulomkenenezo zokulinda ngengoma. Uma nje lingahlangana ucula wakhe kuthonga ngeke ubane mfulo njengesithwathwa. Awu kodwa ndaba zaseshow bomqubo omuhle wangifihlela nansi induku enhle. Okuthi mhla ngiya ngayo ngisibhula ngaphandle nangaphakathi esami ihlangu nesezalala izalukazi zovusa amakhanda kusokhunzi wazi. Zelule sokuphosa zize zilinyukuzisa ithambo ngawe ntombi yomZulu. Nanka namathunzi eintaba esondela nganeno ngilebela ukubuka amabheke eshana ngophondo esibayeni. Wisidufuza kamnandi kodwa yazi ngiyakubuka nje ngawe engqondo. Usudushuzela ngesidwabe kwela kithi igceke ngisho ngithi kokudlozi lingigidele madoda. Ntombi yomZulu. Engathi uParafini usuya ngomtsha wendoda kulesiketekete kodwa sekhona amalahle kulomkenenezo sokulinda ngengoma. Kodwa inhliziyo yami usungishayiselana ngovalo solivunike iphi insini uthando olungaka. Siphalaphala sentombi sengaze ngiphuthume kokhokho ngikunikeza ngomendo. Angifuni okuningi nkosazana ngoba nami angiphiwanga okuningi. Nginikeza wakhethela umuno okuyiwona ngizoshutheka indandatho. Sengisihlolile ngasithinte intulu ngiyibhungu sengikulindele ukubizwa ngomnumzana. Kahle ntombi musukungikekela okwelanga lasebusika. Kwala ngisho ngiza ngikekela ngixhumagxuma ngikhala ngogegela gege ntombi yangigegela. Ngeke sengamane kwenzakalayo ngisawachitha lamazi ngizofela kuwe njengomnyane. Uzoba umnyane endlebeni ngizofela kuwe ngizokuhlala okhala kwesikhama sikagogo ufele emntwini. Ntombi yomZulu. Engathi uParafini usuya ngomtsha wendoda kulesiketekete kodwa sekhona amalahle kulomkenenezo sokulinda ngengoma. Ngikhathele ukuhamba ngibuye ekamabuyaze ngidondolozela ngenduku yombangandlela yehlisa ntombi shaya ngikhuze ejile ngokuchama uthini kwabhedu. Ngimpunyele ngamabheke ubaba wami noma ngishalela uNtokazi. Mangiba izibi zakho zasebusuku lezo ezihloniphayo sishamele isigcine emva komnyango ngicine khona emva kwesicaba. Ngifuna siphembe imbuthuko engenakulatha ezokuba ikhoza siyolotha imihla yonke ukuphila kwethu. Sibe isihlahla somdolo sebenomfundo esipande zaso siphuza ubusuku nemini esingenazizungu phansi komthunzi welanga ehlobe ngamahluzo othando. Impela uthando lakho kwimili yasebenza liyayaluza liyehle liyanyuka phansi phezulu ukuphuza kwenkukhu. Ndodiliza indonga zenhliziyo yami ukuthi angikhulume ukuthi mangithule ngidlalisa umdlalo kamakitikiti emakhwapheni ngaphakathi emzweni liyangikitaza. Lungiphendula usana lungidlalisa uncikidana ngingedwa ngishoda ngawe siphalaphala sendoni. Usho ngezibhamu zamehlo uhleko lwakho ohlobe ngalo uhlobe ngothotho lwamaziyo luphelezelo unqabu wethu lephimbo. Ntombi yomZulu. Engathi uParafini usuya ngomtsha wendoda kulesiketekete kodwa sekhona amalahle kulomkenenezo sokulinda ngengoma. uPython ingcwele isinamuva. Sizwa yomZulu kudala ukhala ngoParafini usuya ngomtsha wendoda kuleso siketekete sengithembela umalahle lomkenenezo sengilinde ngengoma. Ungixole ngokulindisa bengisakhuluma nenhliziyo yami ngiyibuza ukuthi athanda ngindlela konakala kwenyama engisenathambana. Namhlanje ngizovuma ngisabaza ubuthongo lunkhuthuza ucima jukujuku nenhliziyo yami ungixolele emyeni wami. Bengone usizi ngithinisa emathangeni kwehleza bengakuboni ubala kwamabheke ongena kwesakithi sibaya. Sizwa yomZulu kudala ukhala ngoParafini usakumtshela leso siketekete ngiyathemba sekhona amalahle kulomkenenezo sangilinde ngengoma. Uyingcwedi izinhlamvu zamagama akhe zibuya ngazilambatha zibuye nami zingibambeke ngalo ngiyavuma ngibulala isibongweni sakithi ungivuse kwesakho. Sengifuna ukukhushiza emagcekeni akini komshanelo wenono ithukuthuke bezicontsha ugxala beqamazolo ugasela emthonjeni engikhakuwo. Namhlanje ngizozesula soka lami. Phela wena uluketshezi lensizwe ithombuka lelashala intombi zasenzuzo esisemajiya zakukokodela. Ezasesiphosa ezakwaxuza kuveze enhla kwedulu nocuthi ziyangineka niziyagabisela. Sizwe enhle ngodebo kasiphalaphala intombi yaseshona namhlanje ngizokugaxa mshini wami. uAvelile ingcwetikazi insinamuva.